Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Cha, ngisemsinga, senhlonga. Madlula la, uthukela. Umzinyathi. Ya, umzinyathi ngapha. Uthukela ngapha. Uyayibona le ndlu? Ngisazobusisa. Uyayibona le ndlu? Kuthiwa le ndlu yakhe umasipala wala eMsinga. Uyakhelani? Inkosazana. Inkosazana mayiphuma la ikwazi ukungena la. Yabo la siyakhona sisazokubuza kubantu abadala ngale ndlu. Kodwa yakhiwe umasipala waseMsinga wakhela inkosazana. Into engaze ngizwe kuthi uyabonakala abantu balana bakwazi ukubona inkosazana ukuthi kusuke kunjani, kusuke kwenzekeni, sisazohamba siyobuza. Cha, lolu sizolandela soloko sibuzile nje. Ngiyasaba ukusondela ngikahle ngila kodwa nje kuthiwa ivele iphume la ibe la. Yindlu le nkosazana. Asambe siyobuza. Sofica ubaba ngapha. Niyakwazi ukubona inkosazana la? No, asikwazi ukuyibona kubi laba bano. Kukhona omunye ubaba ojwayele ukufika kuthiwa ubabudala. Yes. Unobizo yena-ke lokwazi ukuxhumana naye. Yena-ke ojwayele ukuthi mengabe efikile-ke kube nomhlangano. Ha? Le nto yake yavela khona ey'ndabeni le nto uthi unenkosazana la. Khona ey'ndabeni yake yavela. No, akaze. Yindaba. Akaze kuvele but into ehlonishwayo nje kakhulu la. Hawu. Into enkulu kangaka. Because kunezinto engenziwa emfuleni. Omama Saturday asiwashe emfuleni angeke ukude ngeke uchithe phakathi into enkulu. Hawu. Ngoba kuthiwa yithanda. So yeah. Into enkulu kangaka. Mana-ke Ayiningi into enkulu. unayo i-social media wena-ke siqale ngawe. Yeah, nginayo. Akaze ubhale ngento yakini. Angikaze ngibhale. Africa, my continent, Africa, my home. Sayekhaya angithi bakhona obaba lapha. Sazobabuza more. Yebo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga. Thank you. Asilandelane-ke siye ekhaya. Thank you. Hamfowethu. Leya ndlela lapha yani. Yenkosazana. Inkosazana. Yeah. Tshela umuntu ongazi inkosazana kusuke kwenzekeni. Hey, ukhalo olude kabi okungcono ngikutshele emveni ngoba nakho balindele wena la ukuthi bakwamukele njengoba uzinkwazi nje. Sacela ngingene lapha sizoyikhuluma emveni kwalokho. Umcimbi wami. Khona manjalo. Thula uthi du njengekhansela. Ah, nanka amakhansela agcine. Ngababa mkhulu yakwaXhosa. Yebo. Ingaguli ngenalutho. Yebo. Khona le ndawo nendlule kuyona eqondene nayo ngenkosazana kwakukhona imizi yakaNkomo yayilapho. Yebo. Ayilokhu ethi kamakhosikazi khona inkosazane lapha. Phika amadodazi, phika insizwa amanga abafazi. Yes. Kwaya kuthela ngalimbe bephuza khona lapho okwabo sasportinyana. Yes. Bese bethi nanso emini ngala. Bese besuka lapho insizwa yakithi kaThonko neyakwaDlali agijime ngamadubane kumiweke la kuyaphuza. Baye bafike emfuleni bafike bakhumule uqondana nesiziba lesi. Yes. Ngenzantsana kwaso bangena. Sasingekho ke sisesilungu. Uma bengena lo wakithi bathi wayephambili. Wathi uma ephakathi nomfuli esizibeni waphenduka wathi hawu naze nami ngamanga amahle wemakhosikazi. Wacwila. Hawu mayecwila bathi-ke ucwila ukuba uyahlanga. Yes. Uthela eqhamuka nje ngezansi kanje. Wasephelile. Hawu. Wajika lo wakaDladla kade emlandela ngemuva. Waphalele buyele emva embona ukuthi useshonile. Yes. Bathi cha buyela mbamba. Wabuyela-ke kwawukwehla-ke kwalaba abaningi lapho wayegijima abadlala emhlangabeza imbonza lapha nemkhipha. Uma ezomkhipha bathi-ke wasindiswa ukuthi ngoba wayeyiwele. Yathi inkosazana yazosuka iy'kebhe zabelungu ebeze ehlala
kulo mdlalo wababelungu abawenzayo lezedumayo. Yes. Bekuthi uma afika la singayikazi sicishe. Mafika nje kulesizimo okuphakamishe ngokucishe bakhipha abelungu bakhipha imali le yisiliva banikele ngawo ngabaphuma eceleni bayihambele. Kuze kwaqatshuka lapho-ke ngesikhathi ekushona lo-ke wakithi kaChwanguti kanti le nto into ekhona ngempela. Yasusa-ke omunye ubaba uDladla unduna nowakithi okuyena umuntu oxhumana nabo le eMvoti. Yes. Okuyena nesiphiwo-ke. Yebo. Ubona-ke izinto zenkosazana. Wathi yathi-ke yazosuke iy'hlalile laba babethi bafuna ukuyibona funa ukuthi Oh. waqala lapho-ke lo mshikashika-ke kwenziwa-ke ukhalo olude wayenza-ke umkhulu ubaba wakhe walowashona. Imbuzi kwakungaziwa ihlatshelwa lapha emfuleni kungaziwa ukuthi kwenziwa njani kwadliwa ibandla nokulibona kwathathwa amathambo aphonswa lapha emfuleni. Isimanje sasibonakala isikhumba nomswane okwakuphonswe lapha kwakujika kukhuphuka uthukela. Kufanele ngabe kubheke ezansi kubheke phezulu. Yes. Kodwa ungahambi nomphela bekucirculator nje. Lokuhamba kucirculator nje kanje. Hhayi kwaze wabona ikhona into ekhona. Ekugcineni-ke yadliwa imbuzi waqedwa. Wabuya kwayoqhamuka kubaba loyana uDladla umfundisi wathi idubane wayephiwa amathambo engathi uyintsha. Akukona okwakhe lo msebenzi wangekona owakhe ngakho-ke akawuthathi. Kwafuneka aphinde enze imbuzi yesibili kade ebholoza umkhulu kwenziwe lani lokho sathi uzokwenza lokhu yathathwa-ke yayobikwa lapha esizibeni yakhungelwa khona. Emveni kwalokho kwasa-ke ngakusasa kwathi uyobhekwa imbuzi kwatholakala ukuthi ayihambile-ke kwathiwa itheke iyabonga. Ukhalo olude kabe emveni kwalokho yayisithi-ke ifuna indlu yayo-ke ukuthi yakhelwe indlu. Yakhiwa okokuqala eyakhiwa umuntu wesifazane. Yavele kwafika isiphepho esikhulu savele safike sayishaya u-L sayiqhekeza phakathi yabhidlika yawa phansi laphayana. Yabuya yakhuluma kulabe yakhuluma kubona yathi ubani owakhelwa indlu umuntu wesifazane. Lezi zenu enihlaleni zakhe ngenizakhela umuntu wesifazane uyibhidlize ngamabomu. Kwama-ke kwavele kwathi ngeke ngqi kuyiminikelo yabantu ababezama ukuyenza ngaleso sikhathi. Noma siyakhuluma sikhulumela induna le eyazama-ke sekuceliwe ngisho umengameli wezwe kwakusewe uJZ uZuma kufakwe iy'celo ukuthi sicela selekelele kwakhiwe indlu ngoba asinawo amandla. Ekugcineni-ke wagcina ukhansela-ke ehlangabezene wahamba wayobika-ke emkhandlwini. Hhayi-ke basamukela-ke. Njengoba kade sikhuluma-ke silapha kuleliya blokho la phesheya eNgubevu ukuthi umeya wayethuza la wafika la ethi khona seliyana kakhulu izulu lalina kakhulu. Anelokukhuluma ngalokho nje line kakhulu izulu lidume kakhulu. Kwaze kwagcina-ke ngoba sekuwukuthi bayanikela ngokuthi izokwakhiwa le ndlu yenkosazana. Ukuba selishonile nje benizohamba nidlule khona nifike ninikele nale emfuleni ngoba-ke lo mbani uyadlula lapha anikele ngemali eyikhoyini le emhlophe uhambeleke uye la uyakhona. Sinaleso siphiwo nje-ke saba naso kule ndawo yakithi. Kusalungiswa-ke okunye mhlawumbe mase kulungile niyomenywa nakhona ukuthi ozani nizobona umgido wayo le yagcina ithe yawufuna umgido wayo lokho okwenziwayo la endaweni. Ngiyabonga-ke mangehle ngobonde njengesicabacaba amada wecala nongalo.